Nginibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngenkomo Msofokazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje ngivakashela usisi wami, uzongichazela kabanzi ukuthi yini le aseyisola kahle kahle kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe. So asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabala ungihlelani? Umambami. Ubuya kuphi? Entuzuma. Ukhulele khona? Yebo. Oh, okay. So ngicela sivele hlala phezu kodaba ungichazele ukuthi wahlangana nini nomuntu wakho and nahlangana kanjani kephi. Besifunda sonke e-high school. Okay. From matric sithandana kuze kube manje sithi sine 6 years sithandana. Okay. Sesinengane futhi ena1 and 3 months. Futhi besithintelana amafoni ethu ukuthi ifoni yami ethinta nami yakhe ngayithinta kwahamba washintsha indlela enza ngayo ume etoilet ifoni yakhe sihlezi sephaketheni angisayithinta ifoni yakhe ngibuze kwenzakalani angaphenduli ngathatha isinqumo sokuthi angithi elele ngithatha ifoni yakhe ngathatha ifoni yakhe mangithi ngiya-check hayibo ubhizi ubhuti efonini Umatasa ubhizi nje kakhulu mhlawumbe ubona izithombe noma ubona ku-WhatsApp mhlawumbe i-conversation khona izithombe na ku-Facebook ukhuluma nomuntu oyedwa nje futhi hayi ukuthi baningi umuntu oyedwa nje intombazane eyodwa so mengimbuza aphika athi hayi abenzani lutho nalo muntu lona nje usisi ngathatha isinqumo sokuthi okay angikhulume naye usisi ngantshonta ngala inamba ubhuti ngakhuluma naye ngikhuluma naye ubhuti avele usisi avele nje angafuni ukuphendula angafuni ukuphumela obala ngamtshela futhi ngathi hayi sohlangana esikhaleni kantombela sisi so ikhona kantombela ke la hayi khona impela hey manje usisi lo mhlambe uyamazi wawumbona ngaphambilini noma ubuqala nje ukubona vele efonini kabhuti angimazi usisi kodwa ngibuyisa umqondo kancane khona la ngeke ngimbone khona ukuthi angazi ukuthi kephi okay ubuso bakhe bujwayelekile oh mhlambe ubhuti sewamtshengisa ukuthi sengibonile ukuthi umatasa lapho noma mhlambe wathula emva kokuba kade ubonile wantshontsha inamba wayikhulumela naye eceleni ngambuza ubhuti otshengisa ungabi nandaba ukusho ukuthi shuthi vele akasekho nje kulobudlelwane bethu ingakho ngaze ngathatha isinyathelo sokuthi angisukumele mina le ndaba le kodwa ke yena ke the time kade efika empilweni yakho ubekhona umunye umuntu abethandana naye noma wathi kuwena usingle mhlawumbe ongenzeka ukuthi ubuye usisomdala ngathini wayekhona ngingakomazi then kwahamba isikhathi wahlukana naye ngabona futhi ukuthi bahlukene because nendlela wenza ngayo kwaba right nje sa right wena ke nami futhi wayekhona kodwa sakwazi ukuthi sixoxe leyo nto yadlula saba right enza yonke into ingane inaka kwamina ngiyithola imali kodwa hayi kwafika usisi lo engamazi hayi izinto zashintsha umuntu asayikhipha imali sekufanele ngimncenge ngimlandelele ngemuva ngengane eyakhe ingane yabona nje manje emndenini wakubo kababa umntwana ukhona yini ojwayele ukuxhumana naye mhlawumbe ukukhulumisana naye noma usisi wakhe noma ubhuti wakhe noma ubanje aseduze naye kakhulu emndenini wakhe la ezalwa khona ngikhulume nosisi wakhe omncane uye wamtshela usisi wakhe ukuthi ubhuti wakhe wenzeni ngikhulume naye angazi ukuthi uzothini kuze akasakwazi naye ukungena kubhuti wakhe usemshintshele nje shuthi ahazi usethola uthando olusha bekuthiwa uthando olusha liyahlanyisa yebo wena ke sayidini lakho kukhona umuntu amaziyo yena ajwayele ukuxhumana naye akhulumisana naye futhi bexhumana nosisi wami bomtshela usisi wakhe ukuthi usenzani usenza ukuthi ambuze athi indaba sikhuluma indaba zethu nabanye abantu into yade yenzeka vele ukuthi mesixabeni kube ukuthi umuntu utshela umunye ukuthi ngenze njani umbuzo ngenze njani kanje kodwa hayi manje bese vele avuka amagala nathi nje uthatha indaba zala endlini uyihambise kwabanye abantu benzelani lokho so njengoba ukhombise usukumela udaba lwakho lo ubudlelwane bakho mhlawumbe ngoba nakho ufuna ukuthola iqiniso mase nje ugculisa inhliziyo ukuthi okay vele iyenzeka lento mase uyaphuma kuyena noma uzomisela ngokuhlala uzokwenza mhlawumbe amaminzi athizeni ukuthi bona abahlukane aqhubeke nawo ufunani kahle kahle ufuna kwenzekeni ngokwami bengithanda ukuthi ilunge lento lo sibuye sibilaba abantu lo ngiyazi ukuthi ngekusaba right kahle kodwa nje sibuyelane ngeke ngisamthemba kodwa kona umthandayo ngisamthanda shame
So why ukhetha ukuhlala nomuntu obona kahle ukuthi ngeke usakwazi ukumthemba? Ngoba mhlambe seniboshwe ingane, mhlambe impilo ngeke sakwazi ukuqhubeka nje why? Nothi ukuthi ngiboshwe ingane. Nami ngiyazi ukuthi ngaphandle bakhona abasathi bengibuka bothi wow. Kodwa manje ngathi ngokuhlonipha mina, ngihlonipha umzimba wami, ngithanda ukuthi nje kube umuntu oyi-one. So noma kuthiwa usephula kangakanani inhliziyo yakho uzohlala ngesimanga sokuthi uthi uhlonipha umzimba wakho. Ngifuna kuze kukhona noma uyasaba. Yabo isikhathi esiningi sike sithi mesingakabi nabantwana umzimba usuku right. Once sabana abantwana unqene manje ukuthi ngizoqala omunye umuntu uzoqala aphansi angiboke umzimba wami lapha kangenzanga ngibe njena nje kube khuni uqala omunye umuntu mhlawumbe ngoba nakho ushawa yilokho or yebo kusawa nje ukuthi mase ngifika komunye umuntu uzothini uzothi mebuka umzimba wami awubuke ngathi unjani so umisela ngokuhlala noma ngabe kuthiwa uyayiphula inhliziyo yakho uyaqhubeka ya ngihlale until inhliziyo izikhola ukuthi hayi isi right ke nayo manje sekuyona isi right. Mangabe ethi usisi wabantu yes vele ngiyathandana nomuntu wakho and futhi angiyindawo usiyami ngihleli nje lento ethandayo nami ngibona yona nami ngiyithanda ngiyindawo mekuthi uza kahle akangizeli ngeattitude ebhedayo sizoxoxa njengabantu abakhulile kodwa uma ukuthi ukuzela ngeattitude ukuthi yena uyena hayi shothi izoya kude manake yazi mengikubhekile ngathi awusuphi uMasilo ngiyabona ukuthi impi nje nawe into engayona yakho shothi siyafana nami la xwazisa khona la kuliwa khona ngilana nje ngoba kufanele ngenze umsebenzi wami bese beqhutha nabantu but mina angisuwe umuntu mawaqala nje wakhombisa ukuthi awungithandisisi ngiyahlela because ngibalekela ukuthi angaze ngifike la ngizokufanele ngikhulume khona nginjalo nje sidala ithi ngimlandeke usisi uzokwazi ukuzikhulumela naye ubusinobuthi uthola ukuthi kwenzakalani ewe ngiyabonga sharp casilandela yena bhuti siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so ke usisi nangu la nani nambona ufikile so yonke into sizothola kuyena angazi may decide ukuthi asitshela manga but ke asike sizwe sabona kanjani ngiyaphila nami waba isibonga oh okay umkhatsho usisi ohlele eduze kwami uyamazi angimazi ngiyaqala umbona ne yeah ubuye ukuhlala oh okay ukhulele khona vele yebo oh njengoba ula uhlelo elithi umfunani umuntu wami ngoba nakho usisi uyena obhalile uMambambo so into ayezele la ayimphethe kahle akachazeki nje inhlobo akekho right and umuntu onezimpendulo zako konke uwena uyangena nje la kule ndaba kakhulu so ngicela ukuthi umlalele umuzi ukuthi ufuna ukuthini kuwena why ubiziwe la ngakhuluma ngize la kwi-Black Life TV ukuthi ngizosho ukuthi wena uthandana nobaba wenganyama and ubaba wenganyama akasenzi kahle zonke izinto akasazenza sayikhipha imali sayinaka ingane usekhuluma noma intoni ayithandayo nami into ade engayenzi ukuze ngize ngithole ukuthi uthandana nawe ngakangena efonini yakhe uAsanda ngisho futhi uyamazi and i-conversation yenu isho kunye uyathandana Asanda ake sisathandana usenesikhathi singanani 7 months 7 months uthini no 6 years yebo oh okay uye wakutshela ukuthi unomntwana hayi akazangitshela awazi nje lutho unengane hayi ngikazi hawu okay awazi nje ukuthi Asanda unengane hayibo angazi okay manje sinhlangane phi konje bese ukufika lapha ezolanda imali yerent sahlangana kanjalo shuthi uwena lo menza ukuthi angabisayinaki ingane yakhe anake wena ngimbambile shuthi kuyakhona lento oyenzayo wena ngenzani sisi angazi ngizozwa ngawe ikona ngize lana ngoba ngifuna ukwazi impendulo ukuthi kwenzakalani bungambuzi ngangadeni akaphenduli busisi sisi ngikhuluma nawe yazi awungitshela impendulo eziright kwenzakalani
Wayengakhuluma ngendoda yakho? Uzungibizi Ngiyakhuluma kwema-TV nje indaba. Ingoba ngisamati besifazane so2 and sikhulile sobabili so ingakho ngikubizile ngifuna ukwazi. Siyathandana Asanda, sina-7 months sithandana and futhi yonke into right. Angisayikhokhi irent. Uthi awusayikhokhi rent? Angisayikhokhi irent sis. Why? Siyathandana nje. Ish. Okay. Shuthi ukhokha ngezinye indlela wena. Angikhokhi Abanye ngezinye. bakhokha irent wena uyikhokhi. Ngikhokha kanjani? Indawo indoda yami. Habe uthi indoda yakho Indoda yami sis. ubaba enganyami lesikhuluma ngayo. Angihlangani nalokho. Kodwa mase kumina indoda yami. Mhlambe uma simfonele sizwe ngaye ukuthi sithini story sakhe aniboni kungcono kanjalo. Ungamfonela kodwa nje hayi. Asazi ungamfonela. Usifonisa. Ngamanje ngicela unikeze ikhulumele naye. Sabona bhuti kunjani? Yebo ngaphela. Uyaphila? Yebo. Sharp. Ukhuluma noSitufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Awukho matasa? Nganginezi thu. Angikho busy. Okay, ngiyabonga. Sikulalela kuhlelo oluthi umfunani umuntu wami. Ngine guest la engibhalelile, ngase ngaba ne guest enye sijoyinile ngendlela. So le engibhalelile uMambambo. Angazi noma ukhona yini umuntu oseduze nawe kakhulu kaMbambo. Bukhona engimazi. Omaziyo nje. No, siyahlekisana naye. Oh, okay. Ninomntwana? Ya uMambambo engimazi sinomntwana. Oh, all right. Akekho right yazi kahle hle. Uthi ngelinye ilanga uye wathi ulele wadobha ifoni yakho wayivula wasebona nje izinto nje zingamjabulisanga neze. Ekubeni kade mande ayivula ifoni yakho wayesekusola ukuthi ngathi khona umatasa nakho ngoba uthi benithintela namafoni kungenankinga nje. Kuyaba kuhamba isikhathi wena usuyagodla ifoni yakho awusafuni nayo. So ungibhalela nje kwishow ufuna ukumazi lo muntu wesifazane ongazi ukuthi wena usumatasa naye. Ngiyacela mina lokho engikushoyo nje kuncanyana ngicela umlalele yena ukuthi ukahlahle ufuna ukuthini kuwena. Okay, ngiyazwa sir. Okay baba. Hello Asanda njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Siyazi usikhuluma nobangithi. Ngizwa kahle. Yeah. Ngibhalele kwi-Black Life for ukwazi ukuthi kwenzakalani wena noManxumalo ngoba sengiyazi ukuthi uManxumalo nokhuluma esikhuluma ngaye la. Mayini pho wayedala ukuthi uzobhalela labo babhalela ungezi kumele uzokhuluma nami. Bengakazeni ngikhulume nawe. Hayi. Azukhulume nami kecacile. Kodwa ngikubuza ukuthi kwenzakalani ngawo because ngathola ama-conversation efonini yakho. Wathona kwenzakala lutho. Akekho umuntu othandana naye. Awu, njengoba ungibukisa nezo nje uhambe uyobhalela ama-TV. Ngifuna ukwazi. Yini ofuna ukuyazi? Ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo othandana nobaba wengane yami. Ngazi. Maze ungitholile ngoba njani? Ngizobe sengiyazi phela, ngizobe sengiyakwamukela lokho. Hayi. Ungibukisa nezo nje lento yenzayo. Wena niyathandana yini noManxumalo? Ya, siyathandana. Ngiqale nini? Hayi bo, nini ungane mngaka emfuna ngani usutholile lento obuyifuna? Utshelile nje kanti yini manje? Uhlala endlini zakho futhi lo muntu endlini ezethu kahle kahle. Sekwazethu. Hayibo, uthandela la phela ngoma wengane yakho. Manje lokho kusho ukuthi into yami sengeyakho. Awumbuze. Washo njalo wathi izinto zengane yakho lezo kusho ezami nami. Akusize zakho nawe usho kahle ezengane yami. Manje yini ukuthi ungibuze nezo? Asana sukwazi ukukhuluma nami kanje wena. Hey. Awamancane awahle isicebo.
Webhuti, Yebo. ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bafo sikutholile besikade sikudinga. Ngiyabonga kakhulu sisami. Okay, sure. Yo, ufila kanjani? Angikho nje right kwasisi lokuthi angimbabe ngimdedele manje. Ulindeni bo? Wenzani? Ukuthembiseni u-Asanda? Ngeke ngibuye ekhaya kubo. Oh, okay. Sezolobola? Yebo. And uzimisele. Ngokwazi ukuthi khona umuntu osefikile kanje uthi una 6 years athana naye ukuthi nje enhlizweni yakho. Ngiyokusho lezi because mina azangitshela leyo nto. Okay. But nakho usubonile ke manje yesakaza zakutshele yena but uyayizwela nawe. Yebo sisi. Hayi, Uright futhi una ngalokho. angindawo futhi. Unama ngake sisi? Angindawo. Uzohamba. Angindawo sisi. Yazi uzohamba Akho la uzophuma. ngiyakhona. Sobona. Sobona phela. Hayi sobona ma. Uzophuma. Awushadile phela. Uma wengane. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi mina angindawo. Hayi sobona sisi. So mangabe qhubeka ke umfana ephinde athole omunye khona usuthe awuyindawo kanje. Hayi sobona Nakhona uzohlala futhi ungayindawo. Sambe ubona kendlela ukuthi khamba kanjani. Kodwa nje sisangindawo. Ngiyaxolisa ngendlela uthule ngayo izinto. Asikhisi. So wena uyahlala ku relationship. Hayi ngisakwazi ukuhlala kule relationship enjena. Hamba phela. Ngikushiye. Hawu. Ngeke ngize ngihambe ngishiye wena. Wasanda uyangithanda nami ngiyamthanda ngindawo. Wazi ngani ukuthi ekuthanda? Ngiyazi. Nami uhleze nje Ungivumile nje, uyathanda. ungivumile nje. Kusho ukuthini lokho umpangane yakhe nami Uyangithanda. uvumile nawe akuvuma. Akaze akuvuma. Aza ngitshele mina. Ma afiki mina nje hayi. Kodwa uzohamba. Ayindawo sisi. Sobona. Sobona phela angiyindawo. Sobona. Wena nje ngidinga uphumile. Akho la ngiyakhona. Uthi ngicela ukumele naye. Mbukela bekhaya. Niyazibonela nani ukuthi into ihambe kanjani and akukho right Nkosi yami. Kubhlungu. Yazwela futhi kakhulu. So asazi uzoqhubeka kwenzekeni. Mhlawumbe uAsanda bathana wawu mhlawumbe uzoshiya yedwa aqhubeke nomunye asazi. Cela usingakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.